Lezi izindaba zethembisa online. Right, ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona selidumela emasumpeni ngodaba oluthinta owesifazane owathola ukuhlukumezeka kakhulu evaleleke endlini ethunjiwe. Kanti ke lona wesifazane wayebhekene ke nodaba olubucayi njengalokhu ke wayengakwazi ngisho ukuphuma endlini eminyakeni edlule endaweni ke yasemfiyaneni. Wayeze lapha endaweni yaseThembisa ngoba etshela ukuthi uze kumuntu omthandayo kanti lo muntu uyena ozomjikela agcine ke semhlukumeza. Ake sithi ukubuyekeza njengalokhu ke sasikwazile ukuthi silandele lolu daba ukuze ke sikukhumbuze ukuthi lwasunguleka liqala kuphi. Sifika kanjani sisekuthenini uyithole usesimeni esifana naleso? Mhlambe mawungangibekela nje isithombe istory. Ngiyabona ukwazi ukuhamba ukudla kona kuyadleka. Manje sengiyakhona ukudla. Manje sengiyakhona ukudla but nakhona ngiyazama nje ngiyafoster ngoba anginachoice kuningi. Njengomuntu esimame indawo ohlezi kuyona ngiyabona ucishe yonke into uyenzela la ugcineni nje ukuphuma ngaphandle endlini. Solo ngafika lana kake ngaphumela ngaphandle. Awukwazi ukuphumela ngaphandle. Solo ngafika la ekhaya. La ekhaya ngifike ngi4 October last year. Angake solo. Sizoze sikuthola ungasakwazi ukuhamba nenzipho sezingaka. Kwenzakalani? Ngashaywa. Ngashaywa uwele futhi lo ngihlala naye la. Wangishaya ngensimbi njengaka ingaka ubudeke ingangalimshanyela. Ingaka ubude bayo. Manje indawo ohlala kuyo kuhamba kanjani? Uphila kanjani? Usurvive kanjani? Ngiyasaba ukubuyela ekhaya, ngiyafuna ukubuyela ekhaya. Ngiyasaba ngoba kudala balokhu bangikhuza ngalomuntu. Awusithathe usibeke nje sithombeni uqale ukuhlangana naye nini lo muntu? Kulonyaka besizoyenza 5 years. Ubani esikhuluma ngaye la? Ubhutana wakamlotsho. Ngifaka la eroomini umetrasi lobo usesela. Nazi intambo zegesi nazi. Iplug lebo uthinjani? Wayiphula wathi ufuna ukungijoga ngegesi nayi indishi le. Wafaka amanzi phakathi wathi ufuna ukungifaka phakathi angijoge ngegesi because mina ngifuna ukumbulalisa ngabanye. Uyathanda yena ulalaphi nilalaphi nje la? Khona la. Mayefika ufika enze njani? Fika wenza njani nje ngempela? Kwesinye isikhathi uyafika nalokho kudla lokho njengazolo nje uthe makafika wawasha. Wathi ufuna impahla zami ufuna ukungwashela manje mina ayikho into engigqokayo ngihlala ngigqoke so njengoba ngibonga manje. Ugeza uyageza? Angazi ngicine nje ukugeza. Or ngicine ngoJanuary. Yini ungafuna ukubona yenzeka sisi? Yabona isimo sakho angaze ngahlangabezana nento efana nale lokhu ngazana. Ungafuna ukubona kwenzani? Kwenzakala? Ubuyele ekhaya kini. Hey, ngizengaba nokuthi ngizofika ekhaya ngiqamba amanga ngithi bangidubulane mistake la ngoba ngisaba ukuthi ngizothi mangathi ngishaye uyi. Bazothi ukulayile dala sikhuza ngalomuntu in yabo. Ngicela ungihlanganisele izandla umuntu akabona isimo okuso nje. Seyenzipho. Njengomuntu wesimame uyakwazi kona ukubamba okuwukuthi mhlawumbe ikhona into engase kuthiwa uyayibamba njengoba unenziphe kangaka. Ngiyakhona ukubamba but ngoba angikhona ukugeza, angikhona ukusebenzisa amanzi. Ngihlala ngiso. Alright. Ake sizame ukutholela usizo. Isikhathi esiningi mangidla ngisebenzisa iplastic nalo leli limnyama. Ngifaka lona la ezandleni because izandla zami zingcolile. So ubuyathungele khona la? Ubuyathungele khona lana yonke into nje. Alright. Ake sizame ukutholela usizo sisi. Ngamshaya ngena ngale insimbi. Wamshaya ngensimbi. Bhutwana. Kwakwenze njani? Angithi bengiya lapho ukuthi ngikhambisa le story uzeni ufike khona. Yaza senze njani? Awuthi ke ngibuza umbuzo bese wena uyawuphendula bese siyaqhubeka. Usisi wamshaya wamlimaza njengoba engakwazi ukuhamba nje walimeza uwena. Okay. So masinango bhutwana. Masibuya kadina ngihlala endlini. Mangihlale endlini ngiyangokuthi hayi bengithela ibhodlela amarula ujabulile. Okay. Ngihlale umuntu uyeza akekho. Ngiphume umuntu oconcerned ukuthi hawu nakumuntu utheni uye toilet.
yayibona but uyazi ukuthi izwa livuma ukuthi kushawa abantu besimame ngikwazi kahle bhuti wami umlimaza kanjani pho wena ukuthi imbuzi yakhe seyangihlangahlanganisa ilanga lelo ke ngasinda because lesandla lesisasebenza ngabika ngazo azange ngishaye ebusweni and lapho ngisalimele kakhulu because ngableeda la enhloko la kulolu suku namhlanje sikhulumisana naye lona wesifazana impilo yakhe isishintshe kakhulu asichazele kabanzi ukuthi njengalokhu ke udaba noma ke icala liya ngasekuphetheni uzizwa kanjani uNomsadlamini sisawubona yebo uyaphila ngiyaphila njani hayi siyaphila ngicela nje uzethule usichazele ukuthi usisubani wakwabani ngiyazi ukuthi ivideo yokuqala eminyakeni edlule sasikufihlile kodwa kwahamba sagcina sesikhuluma nawe namhlanje sizokhuluma nawe uzokhombisa ngempela ukuthi ekugcineni uyakwazi ukuthi uma umuntu wesimame ngokuthola nje isupport ugcine ukwazi ukuthi ke impilo ishintshe ungubani wakwabani asichaze mina igama lami nguNomsa ngwakadlamini ngibuya eKatlewong wahamba kunzima la ethembisa wagcina uyezibhedlela sekuvulwa amacala ngiyazi ukuthi izinto ezithinta iGPV abanye baye besaba ukukhuluma ngazo kodwa wena uthe nje hayi mina ngizokwazi ukukhuluma ngichazela abantu ngesimo sami kusihamba kanjani manje manje sekuye emaphathelweni after isikhathi eside 4 years lokhu sihamba le case manje sekuye emaphathelweni because ngeyi-29 April bathe sentencing so nje hayi ngiyajabula ngoba namacala nawo hayi bamchajile so wonke amacala abamthose wona cishe bamthola enecala hayi 4 usakhumbula ukuthi imaphi i-rape i-kidnapping nani konje ne-attempted murder nalokuthi ufike la eSouth Africa nganamaphepha okay Hey mina nawe sasiqala ukuhlangana sengivele sengirecord usuku video lapha yana namhlanje ngimi nawe la ukhululekile impilo yakhe yaqhubeka yini nje ikhumbulayo uzizwa kanjani ukuthi ekugcineni ijustice uzoyithola hayi ngizizwa ngikhululekile isifiso sami nje manje ukuthi ngathi bangamnikeza nje vele ilife angaphumi lo muntu ngoba wangilimaza wangilimaza kakhulu sekunjani manje sekuyahamba hambeka njengoba wawugcina ulimele uphukunyawo kona ngisafani nasekuqaleni angisafani nasekuqaleni ngoba manje since ngafaka nje lensimbi mangimile kumele ngime ngicabanga phinde ngihlale phansi mangihleli phansi phinde ngicabanga phinde ngisukume nje sengiphila leyo mpilo akusafani nasekuqaleni yini ongayitshela nje umuntu siyazi ukuthi baningi abantu besifazana ababhekana nezinkinga wena wakwazi ukuthi masikhuluma nawe kwivideo wathi ngicela ningasangishiya la kusho ukuthi awusunqumile ngoba ekugcineni singafika thina sikhulume uphinde uyibuyelele wena ngokwakho yini ongayitshela umuntu wesimama obhekene nenkinga njengamanje kuneyinkinga abantu ababhekana nazo kodwa abangakwazi ukuphuma kuzo bona kodwa abakwazi hayi singathuli sikhulume yazi noma ngabe kukuncane kangakanani mara nje ukukhuluma kuzokusiza ngoba ukuthula omunye umuntu ugcina afile kamampela mina ngasinda nje yabo ngoba kakungakafika isikhathi yabo and manje ngibonga nje uNkulunkulu yabona ukuthi kakungakafika isikhathi ukuthi ngishone ngoba ayivele ngangisengililahlile ithemba ngangisengililahlile ngifuna uqamba amanga ngangisengibona nje ukuthi hayi abantwana bami ngeke ngiphinde ngibabone yabona siyazi ukuthi awuwedwa kulolu hambo kunobomama bawomakhelwane kunabomama beGBV uzizwa kanjani ngesupport oyitholayo kubona for 4 years now banawe yo angingakusho nje kubo ukuthi nje ngiyabonga kakhulu izandla zenhlula ikhanda ngiyabonga ngesupport abangiphe yona yonke le 4 years ngaphandle kwabo angazi ukuthi ngabe ngiyini ngiyabonga uNkulunkulu ababusise kakhulu ukwazile ukumbona yini yena umsolo namhlanje ngihlezi ngimbona but manje ke akusafani nasekuqaleni yazi ukuthi ekuqaleni ngikhumbula nje first day mangifika la ngakhala ngaze ngathuliswa umama bangithulisa nalabo bomnye bomama engangihamba nabo ngoba ngangisaba ukungena yabo ngibona kahle ukuthi nje nangobe futhi uzongishaya so mawumbona nje kuthini kuwena mawumbhekile nje kuvela kufike nemqondweni hey buya yonke le yanto leyana ne mara manje nje ngisho ukuthi sekungcono ukuthi sekuye kumaphethelweni ngeke ngisambona ngeke ngisambona yena nje uright ahlale khona lapho one advice for a relationship nje yomuntu osekhaya asithandaneni bafethu singahlukumezani bantu
umuntu wakho mase ubona ukuthi nje uyakuhlula mshiye into engcono yileyo mshiye ngoba uzoyenza something bese igcineni ugcine sowusejele yabo. Umakhelwane kanjalo ke nowesifazane obhekeleke ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane kanjalo nezingane endaweni yaseMfiyaneni, ake sibone ukuthi bona bathini ngalolu daba. Sawubona bhuti Mfanelo. Mawuzethula nje emphakathini umambani wakwabani iqhaza libambile. Sanibona nemphakathi waseThembisa okhulumayo uLili Hlongwane osebenza ku Ward Councillor yase Ward 11 under Women and Children portfolio and then community forum yaseMfiyaneni futhi ngilana ngokuzosiza uSisinomsa. So far icase observation yakho ihamba kanjani? Ngijabulile kakhulu Mfanelo. Yes, indlela sihambile iye yaba yinde from 2022 or 2021 mangaqamba manga, but isinqumo esithathwayo manje ngiyasibona ukuthi siyaphambili. Ngijabulile kakhulu, ngithanda futhi Mfanelo nokubonga ukubambisana nomama uMamshila, yena oye wathi makathola uSisinomsa eromini azange ahlale phansi athule kodwa wakhuluma. Namanje sihamba naye isupport aye wayinika uNomsa from day 1 until manje angaphela amandla. Ngiyacela kubo mama bonke ungathi bangafana noMamshila basimele istory esenzakala eThembisa, then if kungaba nabo mama abanjalo together we can stand and fight GBV. Wow. Uma sikhuluma ke ngomakhelwane Nkosi yami kunzima kunjani? Mama sawubona Thobela. Dumela ntate Mfanelo kae? Ke teng le kae mama? Ke teng. Ke memang wa mang o tswa o le kae? Nna ke nna Shila Bosaka ke dula ke tswa ke le ko Mfiyaneng under Ward 11. Since taba ithoma ize izofika la ikhona njengamanje uyikuhlwa njani? Hey, watsa ke utlwa ke thabile haholo ebile today ke disappointed because last week ha re le mo ba itse today ho tswa sentence, so today by postpone futhi ne ke ipoditse hore today ya fela ka bani 4 years ka fela re tsamaya KCA mara anyway ya bontsha hore ya kae ho tshore e tla fela isegale. Abo makhelwane abaningi abazwani, but wena wakwazi ukubona ukuthi hey kunenkinga ngapha kamakhelwane sizoze siyofika nathi khona lapha ya endaweni yaseMfiyaneni. Ungathini nje ukushintsha isimo? Ho ya bomakhelwane la re sa utlwane, but if kuna le ntho empe etsahalang ga makhelwane o ska ya ka bala ka hore wena a utlwane le yena. Ntho empe ke ntho empe, tshwanetse re itshweleng ka mathi kaofela re le bomme re le bomakhelwane re le bana re le youth re le kaofela. Ntho e hlahella motho o mong empe le wena tsatsi le leng ka o hlahella. Ke ka ho ke reng o ska kgetha hore ke makhelwane o re ke mang. Ntho empe ke ntho empe, a re ilwantsheng kaofela GBV ke anana re ka lwana le yona kaofela ra ilwanela ra ilwantsha ikafela. Yake muzwa kwethu kulindele ukuba isigwebo sethulwe ngomhla insuku zingama29 29 April kuwo lonyaka lapho ke uBhutana wakwaMlotshwa ongumsolwa kuleli cala ezobhekana khona nesigwebo kumacala ke asethweswe wona waphinde kwatholakala enecala. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu wakwaDzanibe. Umbiko siuqophe eThembisa Magistrates Court eqaqa section khona lapha eThembisa kanti angihambi ngedwa khona ubanele uBrazo wakwaSondlo.